yokugcina endimane neshumi ngesilayizo sikababa nomama sasifundela incwadi yomsebenzi wanamuhla ebhukeni kaNomeri isahluko seshumi izafundwa ekuqaleni endimane yokuqala iyokuphelela endimane yeshumi. Incwadi izafundwa ngamalimi amabili, izafundwa ngeSuthu libuyele lifundwe ngesiZulu noma bese sibeka abafundi bethu ngomthandazo sicele nezindlebe zomoya ngomusa incwadi mayifundwa inkatho yethu yanamhlanje ibambe ubaba wethu Bishop Nhlanhla. Uyeke uzaba namazwi phezu kwaleyo ncwadi. Beka abafundi bethu ngomthandazo sicele nezindlebe zomoya.